umsebenzi Khuboni, muhle umsebenzi Mphembe, bawuthokozele kakhulu kuyimanje. Ngibafakele ngalena kuyo le group yalo msebenzi, bejabule indlela eyisimanga Bhele. Ngiyabonga uNkulunkulu namabhele engathi bangakwandisela Khuboni. Kangangokuthi nje ngiyithathe ngale egrupini enima ngayiphonsa egrupini yabaholi ngesasasa nje leyo ukuthi ngifisa bebone ukuthi umsebenzi wethu uba muhle kanjani kubantu abawuthandayo noma abanye singabacelanga. Umuntu enze nje into isuka othandweni bese kuvela ithalente, ngoba ithalente elinye livezwa okunye okusuke kwenzeka ngaleso sikhathi. Bekungelula ukuthi sazi ukuthi kunomfowethu owenza umsebenzi omuhle oncomeka ngale ndlela ukube bekuthiwa bekungekho le event noma bekungekho lama awards lawa ezayo, mhlawumbe beliyohlala lifihlekile ithalente. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba sesilivezile kanje nawe usuliphushele kuthina, khona okunye kuzolandela okuhle. Kuhle impela, ngisho indlela akhuluma ngayo uyazi kuyezwakala kamnandi. Usibongele kakhulu umfowethu. Ngumtshela ukuthi mina personally ngithe akhula ndlondlobale, anqande impela izinkanyezi. Siyabonga kakhulu. Inkosi imbusise, ibusise nawe. Kwanzima emhlabeni awusatshala kanzima, awuthina sehla senyuka, awufuna lenyuka, awuthalutho, awuyonayithalali. Mina lentila ntitha maye